Ake sibuke question number 7. Uthini question number 7? Uthi a charged sphere M is suspended from a ceiling by a light inextensible string, insulated string. Another charged sphere N of mass 2,04 times 10 to the power negative 3 kilograms and carrying a charge of plus 8,6 times 10 to the power minus 8 coulombs hangs stationary vertically below sphere M. The centers of the spheres are 0,3 meters apart as shown in the diagram below. Le diagram ke abakhuluma ngayo nansi ngidwebile la ebhodini nawe ke njengoba uphethe ilokhuzana i-exam paper noma i-question paper yaleli phepha esilenzayo uyayibona i-diagram abakhuluma ngayo. Uyabona ke mase bekhuluma ngezinto ezikanje electrostatic force, ama charges, i-sphere njalo njalo. Sekufanele ukukhumbule ukuthi uma ibuthe basebenza kanjani ukuze uzo understanda le section noma le concept. Ngizoqala ngoma ibuthe ukuthi basebenza kanjani. Mawukuthi awukwazi udlale nje ngoma ibuthe kofanele uma ukhona lezi ipikese ezindala mhlambe ekhaya ukuthatha labo mayibutha baba ngemumva la baba abasiza ukwakha ipika ubathathe nje noma bebe ku2 ubakhiphe epikeni ebese bathatha boba u2 ubadlalise. Mengithi ubadlalise uzothola ukuthi uma uthatha omayibuthe nje ukuthi nabalingana noma balingana usize bakhona. Uma uzothatha omayibuthe abawu2 sengichazile ukuthi ngisho ukuthi nabalingana noma balingana. Nansi imakha yami ngiphethe ngala i-orange. Nansi imakha yami ngiphethe ngala i-black. Buka lapha. Ingaphambili ile part le ebhalayo yani ebhale ebhodini lama markers. Uzothola ukuthi uma uthatha omayibuthe ubasondeza kuyakwenzeka ukuthi benze njani bayabambana bahlangana. Leyo force leyo sibiza ngani nge-force of attraction. Kuthi ngelinye ilanga noma ngaso leso sikhathi leso ubusuyawuphendula wodwa omayibuthe uthi uyabasondeza uzwe phakathi ukuthi hayibo abafuna ukuhlangana labo mayibuthe awuboni lutho phakathi nespace njengoba kune space part nendawo kodwa wena ngesikhathi uthi uyabaphusha uyafeel ukuthi counterpart kwabo edala ukuthi banjani bengahlangani bayaphushana omunye uphushela ngala omunye uphushela ngala. Leyo nto ke sibiza ngani nge-force of repulsion. Baya repela labo lokhuzana labo mayibuthe. Ake sibuke lapha. Uyabona ke into edala ukuthi umayibuthe noma umayibuthe uma behlangana uma bekanje bese bayabambana. Lokho kusuke kudalwa ukuthi owodwa umayibuthe iside la khona lisuke lu north asazi ukuthi kusuke kulona lo kodwa sikwazi nje as long as bebambana noma beattractana basuke bekanjani ama side abo engafani elinye lu north elinye lu south. Uyabona la ngithi bengithela ingaphambili ayafana lama side lawo okusho umayibuthe uma ku south no south or ku north no north silindele ukuthi mase siyabasondeza omayibuthe benjani bengahlangani benqaba ukuhlangana okusho ukuthi kunani lapho kune force of repulsion. Yabo mase ngishintsha ke elilodwa lama side mengithanda bengashintsha ngisho elika left wami. Uyabo manje ifront yalelo kuzana yale marker le bese kuthi ingemumva noma isidunu sale marker le mengibasondeza ngilindeleni bebambane. Fanele ukhumbule lento ethini like charges repel and unlike charges attract. Fanele ukhumbule leyo nto. Bengikade ngikhuluma ngomayibuthe ke njengamanje. Lapha sikhuluma ngama charges. Ama forces are involved khona ama electrostatic forces. Kanti uma ngikhuluma ngomayibuthe kunama magnetic forces noma sithi ne magnetic field. Ukuze mhlambe ke uzosizakala noma ukhumbule angazi ke noma ukwadlalani ngelokhuzana ngephepha noma ngophisi bamaphepha ufika uthatha iphepha nje le exercise work double lenza uphisi nje abancane bayenze ke lo experiment grade 8 abanye grade 9 and so on. Badabule labo phisi laba babeke phansi ebese uthatha irula lakho
uzolirabha leli rule lakho kuphi urabhe mhlambe kwindwangu noma kwinto engathi sawuli kanje mawukuthi indwangu unayo unesihluthu nje lesifana nesami thatha leli rule lakho leli urabha uzuthi ayashisa ke manje busalithatha leli rule lakho lisondeza kuphi emaphepheni la amancane wadablile into ezokwenza lapho ukuthi amaphepha azovela suke phansi anamathele kuphi eruleni leyo concept isafana nani ne concept yani yama electrostatic forces anjani ke ama electrostatic forces ake ngichazile experiment ade ngikhuluma ngayo yokuthatha iruler urabhe ekhanda noma urabhe against icloth ngaba iwool noma ngabe iposebenzisa icloth ebese uthatha uphisi bamaphepha babeke la usondeze iruler ake ngidwebe ukuze uzoyibona lento le ngizama nje ukuvezela le concept ake sithi uphisi bamaphepha lawa baningi bese soba nilokhuzana ake ngisebenzise omunye umbala othanda ukuthi uhluke ake sithi ke la nansi indwangu yakho leyo indwangu yakho noma ke ya ikhanda inwele zami ke noma ezakho ke mawuthi unelokhuzana unesilutho esifana nesami into esoyenza kile so uthatha iruler ake ngidwebe kanje ngizothi lo step number bani number 1 lo step number bani number 2 uzoqala ngalokho uthathe lo mrabhe kuphi endwangeni noma kwekhandeni einweleni bese sesibili mawusumrabhileke lo busumsondeza lapha uzobe senamathela iobservation leyo yini edala leyo observation khumbula ngilapha njalo ngichaza le concept le kufanele uyikhumbule electrostatic electricity mawukuthi ukhumbula noma ama electrostatic charges silapho njengamanje uyabona ke lento le uma ungakakwenzi lokho ungakarabhi iruler against inwele noma indwangu sekufanele ukhumbuleke lapha yaka grade 10 kwa grade 10 kuyilokhuzana kwi-physics noma as part of i-chemistry kukhulunywa ngalento kuthiwa yini i-matter mesikhuluma nge-matter leli gama elithi matter awuthi ngilibhale nalo ngoba uze ucabangele enye into nanti leli gama leli matter i-definition yakhona ithini ithi matter is anything that occupies a space and has a mass uma sikhuluma ngespace nje yonke indawo nje uyibona iyisipilo kuzana ispace kahle ngokomthetho uma ke sikhuluma ngematter sikhuluma ngento eoccupy ini ispace ekwazi ukuhlala kwispace kahle kahle noma uthola kwispace inani inesisindo leyo nto leyo ama examples amatter yibona maphi yonke into oyibonayo nongayiboni yonke into oyibonayo njani ongayiboni iyini imatter mengithi ungayiboni ingqondo ukuthini asiqale ngawe nje wena ukwakha kwakho uyimatter nje into oyibonayo ke phambi kwakho ngisho ukuthi una yini ugcoba phansi uyi-TV oyibukayo ifoni yakho iyini imatter leyo nto leyo bese siza kuzinto esingayiboni kuyokhulunywa ngale nto kuthiwa yini ibacteria ukuze ibacteria uyibone uzodinga i-microscope futhi powerful hayi nje i-microscope anyana bese kuzoba khona umoya wakhiwe lezi zinto esithini ama gases khona u-oxygen carbon dioxide carbon monoxide hydrogen gas etc lezo zinto ke asijwayele ukuthi sizibone ngomoya kakhulukazi o-oxygen no carbon dioxide u-carbon dioxide kuyakwenzeka uthola ukuthi hayi uzocisha ubona bomabona intuthu nje sengama gases amanye lawa esuke ehambisana mhlambe nalento esibiza ngokuthini i-soot lapho ke noma intuthu yemoto nje sekuno carbon dioxide no carbon monoxide uyamthola khona kodwa mekuno oxygen ubona into eclear nje kodwa mekukhona le gas esipheka ngayo uma ukuthi ibikade ivuliwe ngephutha mhlambe yasilika uyangena endlini kunuka leyo gas leyo uyazi no awuyiboni ngamehlo but uyenza njani uyakwazi ukuyisimela lesi methane gas noma kubo butane and so on okay asibuyeke manje imatter leyo kuzibe khona ukuze sithi khona imatter yakhiwe yini imatter yakhiwe ilento esibiza ngani ngama atoms lapha chemistry kuzokhumbula sinama atoms
Uyabona lento le ngithi lento le ngithemba yonke into okwazi ukuyibona nongayibonini iyimetha. Buka lapha sine ruler, sine inwele noma indwangu, sinamaphepha lapha ya. Leli ruler nje ukulibona nje liyini liyimetha, indwangu iyimetha, yonke lento iphe amaphepha la uphisa amaphepha. Bayini bayimetha. Bakhiwe yini ama-atoms. Mengikhuluma ngama-atoms, uyayazi lento kuthiwa periodic table. Kwi-periodic table kunalento esithini ama-elements. Ama-elements ke abanye bayabadideke ukuthi phakathi kwe-atom ne-element yini kahle kahle. Okay, ngizochaza kanje lento le. Uyabo i-element, i-element ngizoyifanisa nesibongo, njengoba sibuko nje kanje isibongo. Ebese kuthi i-atom ingane yakuleso sibongo leso. Uthole ukuthi ingane ziyafana because into ezifana khona ezihlukile and so on. Uma esikhuluma nge-element, khona element ye-hydrogen. Kunama atoms aka hydrogen. Kuna element esibiza ngo-carbon. Kunama atoms amanye awefani ncimishi, kunomehluko khona. Akabani lawo, aka-carbon. Kodwa khona lento lese eyenza ukuthi sithi hayi lo oka-carbon. Uthi konke khona efana kubo bonke. Kodwa futhi konke ehlukile futhi kubo bonke. Khona afana ncimishi, khona angafani ncimishi, kodwa kubo bonke konke common. Leyo nto common yiyo edala ukuthi sithini aka-carbon, aka-hydrogen, ahlukahlukene. Ebese ke lama atoms ecombine noma ehlangana ngezindlela ezahlukahlukene. Ngesikhathi ehlangana ngendlela ezahlukahlukene lama atoms lawa ekugcineni kwakheka ini kuzokwakheka iruler. Angijalo boy iruler sihlukene alifane nenwele. Ingoba ama-atoms ahlangene ngezindlela ezinjani ezahlukahlukene. Kwakheka irule, kwakheka inwele, kwakheka iphepha. Uyabona wangithi? Nama-atoms futhi akhelo uzothola ukuthi awefani nakhelo. Mhlawumbe akhona afanayo. Njengoba ngithe ngendlela enjani ezahlukahlukene. Into engizoyibheka ke manje, ngizobuka nansi atom. Nansi enye atom yani erule. I-atom ke siyazi ukuthi ake ngisebenzise nangu ublack. Kwi-atom khona le part le esithi yini ilokhuzana, nucleus. Ilapha kwi-center phakathi nendawo. Leyo part le sibiza ngani nge-nucleus. Okay, ungadidekile. Khumbula ungazilahleka. Ngilapha njalo. Kodwa njengoba ngila lo ukuze umzwe kahle noma uzokhumbula, ngisebenzisa experiment nawe ungazenzela nje yona. Unazi inwele zakho, unale ruler lapho, unale iphepha. Ungalithatha lo nto uyenze nje uyibonele. Uthi bengiqinisile noma ngiqamba mama uthi akazuyenza. Buka lapha. Le nto lesithini istructure sani se-atom. Kulesi structure lese-atom lena kwi-center sine-nucleus. Kwi-nucleus sithola lento le esibiza ngokuthi ama-protons. Ama-protons i-charge yawo iwubani? Iwu-positive. Positive. Ikhona-ke nenye into esithola lapha kwi-nucleus, kwi-center, esibiza ngama-neutrons. Lelo gama liqhamuka ku-neutral. Into e-neutral-ke into engacacisi ukuthi ikuluphi uhlangothi. Isuke iphakathi nendawo. Ayinayo i-charge ke leyo neutron leyo noma ama-neutrons lawa atholakala kwi-center. Bese kuthi ke la sithi ke ama-energy levels lawa noma elinye igama sithi ama-orbitals. Ngeke ngakhuluma ngale nto le cishe question 1, kodwa ke sengizothi ungena in detail ukuze understand kangcono. Lana ke kuhlala ini? Kuhlala ama-electrons la. Yabo nje le orbital yokuqala ikwazi ukuthi accommodate ama-electrons awu-2 kuphela. Ayikwazi uku-accommodate more than 2. Okusho ukuthi la ungathola electron eyodwa for hydrogen, for helium uzothola ama-electrons awu-2. For the next element uzothola ama-electrons awu-3 kuzoba 2 la bese enye izohlala la. Uyabona? I-maximum la u-2, i-maximum la u-8. Ngathi uzokhumbula. Kodwa kubalekile kwamanje ukuthi sithi nje la kwi-center kunama-protons awu-2, la kulesi nama-electrons amangaki awu-2.
I-charge yama-electrons yubani iwu-negative. Okuchaza ukuthi kule atom le uma ama-electrons elingana, uma sinobani sino -2 omele ini ama-electrons no +2 omele ini ama-protons, bese ihlanganisa lento sithola bani u0. Sithinte kanjena kanjani in-neutral. Okushuthi ke nerula nalo neinwele nazo ngesikhathi singakarablisha lele laphana ilokhuzana irula neinwele zazi sekhanda sisuke assume ukuthi lezi zinto zinjani zi-neutral. Hayi sisuke assume sisuke ivele zi-neutral. Ngizobuyela kuyona lento ka-neutral ukuthi uzoyibona kanjani. U-neutral futhi lama atoms akha leli rula kanjani a-neutral. The moment thatha leli rula manje urabha lapha ya. The moment nje uqala urabha lapha ya. Into osuyenza wena usuyakucharge lokhu ucharge lo uphinde ucharge loya. Kanjani na? Asibuyele la. Angithi lapha kwisento sinama protons awu2 are positive. Sinama electrons awu2 are negative la. Into ekwazi ukumove la ama electrons kuphela kwi-atom. Ama protons awakwazi ukumove, ahlala lapha ku-nucleus awamove nje sidalo. Ngesikhathi ke wena urabha irula against uinwele noma indwangu, into osukuyenza usuku transfer ama electrons. Ukuthi asukayo phika kuphi asinandaba nalokho. Esinendaba nakho ukuthi usuke wenza njani utransfer ama electrons. Ake sithi ke lama atoms erula anama protons awu2 nama electrons awu2. Ngesikhathi sasirabha ke into ezokwenzeka yile. Bonke njalo khumbula bakhiwe ama atoms ahlukahlukene. Uma sirabha irula against unwele, ake si-assume njengamanje athi ngishilo ngathi suke singazi ukuthi asuka kuphi ama electrons angakuphi phakathi kokugodwa. Ake si-assume ke manje ukuthi kuzosuka i-electron eyodwa la. Angithi thele atom yani eyerula. Kuzosuka i-electron eyodwa la iye kuphi? Iye lapha ya. Maya lapha yabuka ke manje. Besikade sino -2. Asezi kuba phela no -2 manje sesoba nobani? No -1. Uyabona? Ngiyasusa futhi loya. Ukutshengisa ukuthi le electron isinjani? Isivele yakhetha ukwenza njani? Ukuhamba. Ngenxa ukuthi senze njani? Siyarabha. Ngesikhathi urabha lapha kahle kahle uyazicharge lezi zinto lezi. Njengoba ucharge phone yakho nje. Yikho phela uxhuma lapha kugesi, uxhuma efonini bese i-charge iya kuphi? Iye efonini. Kusokuyi-charge leyo. Khumbula current. Yakhumbula ilokhu ndaba e-definition ye-current ngeke ngakhuluma ngayo. Buka. Mabili ama protons lapha ya. Iyodwa manje electron. Sesino -1 no +2. Lo minus mangase umthathe njengesikweletu. Wena uno 2 rand mhlambe usebenzile umzali wakho akuphi 2 rand. Okusho ukuthi mawusu ukhokha isikweletu sa 1 rand, uzosala nobani? Uzosala no +1. Buka. Le atom le ayisekho neutral. Sesiyichargeile manje. Injani? Isi-positive. Ngoba bengikhuluma nge-atom nge-electron eyodwa ehambile. In this case, thousands and millions of ama-charges ukuze sicharge into adingakalayo. Mina ngisebenzisa yodwa nje kwamanje. Okusho ukuthi ke manje sesosileli rula leli ilonke leli rula noma le phasi lekade uyicharge isinjani? Isi-+1. Ngoba ama-atoms akhona kanjani? Siwarabhile kwa-transfer electron yagcina isi-+1. Ngoba lo usegaine ini i-electron eyodwa akasezi kuba bani? U-neutral, akasezi kuba u0. Into isizokwenzeka kuyena uma kuukuthi naye ngenze isibonelo, uma ukuthi naye bekade nama protons awu2, i-atom yakhona inama protons awu2 nama electrons awu2, usezoba nama electrons awu3 nama protons awu2. U+2 loyo -3 kuphuma bani? U-1. Simchargeile lo nalo something. Lo yakazi simcharge akasenzele usokuleyo. Kodwa naye wakhiweni ama-atoms. Buka, ngoba sesimchargeile loya. Uma sithatha lo simusa lapha ya. Angithi yakhumbula ngithe kwi-atom, sengikhuluma nge-atom ukuya lapha ya. I-apply konke ama-atoms lento engizokhuluma ngayo. Ngithe ama-electrons akwazi ukumove la ngithi. Angithi u-positively charged lo. Nalo wakhiwa ama-atoms. Kunama electrons akhona nama protons akhona ku center kwama atoms akhona. Lo mesondela ngoba u positively charged. Asinandaba la sesiqedile ngayo.
ngoba lo positively charged la lezi zinto zakhiwe yini ama-protons ama-electrons ngikazi ama-atoms lapho. Ama-electrons azobona ukuthi hayibo kuza isithandwa sethu phela ngithi u-plus no-minus yabona bayezwana. U-plus no-minus banjani bayezwana, kanti u-minus no-minus njani abezwani, u-plus no-plus banjani abezwani. Ake ngenze isibonelo mhlambe esijwayelekile. Ngiyekuthwena yabona umuntu wesifazane nowesifazane abezwani, kodwa uma uthola owesifazane nowesilisa banjani ayezwana hene. Uyabona ukusho ukuthi-ke nangu plus 1 u-plus la babala akukho ama-electrons azahambe laphana akhona phakathi bayalingana ku-neutral lokho. Into ezokwenzeka-ke kuqhamuka u-plus 1 angithi kuzovele kujabule ubani ama-electrons athi hayibo nangiya u-positive lo simthandayo ebese eza kuleli side laleli phepha nakulamaphepha amayizwa zethu efanayo kulo piece wephepha. Ama-electrons azoba njani asezoza kuleli side leli lapha aqhamuka ngakhona ubani u-positive athi hawu nasi isithando sethu esithandayo. Ngesikhathi asondela kuleli side leli phepha lisovele linenziyani uma ukuthi beliqhamuka ngaphezulu sezovele linyuke linamathele kuphi kuleli ruler leli. Uyabona into eyenzakalayo la kwenzeka lento esithini i-polarization, elilodwa iside liba negatively charged elinye iside libe njani libe positively charged. Uzuzobona wonke-ke lamaphepha lawa ezinjani enamathela kuyirula. Khona-ke lento lekuthiwa yini uvela bahleke mhlawumbe uzoyazi ungayazi kunensizwe ukuthi mayiqhamuka ey'ntokazini yabona zivele zijabule iy'ntokazi yabona hey ziscream angazi-ke ya nentokazi kuyakwenzeka uyibone ukuthi hayi yadlula intokazi isibawuphethe sakhona iy'nsizwa yishaya amakhwela ile nto enzakala-ke la kwenzeka ilokho okwenzakalayo la uyabona. So-ke isizathu esidala ukuthi lamaphepha anamathele la ingoba lokhu chargiwe bese kwenzeka i-polarization elinye side libe positive elinye side libe negative. Leli negative side lizonamathela bani ku-positive bese linamathela-ke eruleni. Bekubuza ukuchaza ukuthi le nto yenza kanjani kwenzeka kanjani ukuthi iruler linamathele amaphepha noma lidonsa amaphepha. Usuyabona ukuthi lokho kudala ukuthi iruler lani linama-atoms. Lama-atoms lawa kunama-electrons phakathi nama-protons. Ngesikhathi ngirabha iruler endwangeni noma ey'nweleni ngisuke ngiyi-charger zombili lezi zinto lezi, kodwa mina ngoba ngithatha iruler ngilisondeze lapha emaphepheni kuyanamathela ngoba ama-electrons avele ezesayidini elilodwa ngaleli side oqhamuka khona iruler njani eli-positively charged. Kungenza libe negatively charged iruler phela. Uma li-negatively charged leli side me-negative lo leli side elilodwa la elinye lizoba negative ngale kuba u-positive ngala kuzobaleka ama-electrons ayi ngale ngoba phela siyazi ukuthi ama-protons njani awamuvi. Uma-ke sikhuluma ngama-spheres a-chargiwe izinto ey'ngamabhola nje lezi sikhuluma ngazo nakhona ey'chargiwe. It's either bazorabha ibhola ngendlela thize noma bazolenza ukuthi libe nogesi. Khona i-experiment enjalo nje ngicathi okuyibhola lensimbi uma ucheck lapho mhlambe ku-YouTube kanje uzoyibona ivideo kanjalo la khona laba abaney'nwele ezinde bethi balokhu uzakuchacha-ke iy'nwele zivele uyabo iy'nwele zivele zivuke zingathi khona into ezenza ukuthi zime emoyeni siqonde zithi lo experiment futhi nakhona isakhuluma ngale nto. So-ke uma sikhuluma ngezinto ey'chargiwe kanje asakhulume nge-charge eyodwa u+1, so sikhuluma ngama-thousands and thousands of ama-charges eza la ukuze egcineni sithi le i-charge yakhona iwusibanibani noma inamba ethize. So sikhuluma ngezinto ey'kanjalo. So kufanele uyi-understand-ke leyo concept leyo ukuze ukwazi ukuphendula izinto ey'kanje. Yabona-ke la kuno-Coulomb's law. Coulomb's law. U7.1 uthi-ke state Coulomb's law in words. Lokhu kuchaza kwami-ke sekuzokusiza-ke manje ukuthi size lapho. Buka lapha. Njengoba ngichaza-ke indaba ama-electrostatic forces ukuthi into kanjani. Uma sithi si-charger into kakhulukazi kwi-electrostatics, so siqonda ukuthi ngaba libhola urabho logcina line-charge leyo bhola leyo. Khona-ke le formula le ethi F is equals to K times M1 times M2 all over R squared. Ake ngibuyele kona-ke omayibuthe abawu-2 noma ake sithi umayibuthe
ne-coin. Uma ngikhuluma nge-coin ngikhuluma nge-10 R1 noma ngawu-2 rand. Ayi labo 5 rand besimanje abasanamatheli kumayibutha. Ngizoqala ngawo bese-ke ngibuyela lapha. Ake sithi lo umayibuthe i-magnet. Lo ake sithi yini i-1 rand coin noma u-2 rand. I-coin le 2 rand noma le 10. La phakathi kwabo khona lento okuthiwa yini i-distance. Leyo distance ke kuzoba u-R. Buka. Ake uthathe umayibuthe. Uthathe lo 2 rand noma lo 1 rand usondeze kumayibuthe. Kuzokwenzakalani? U1 rand uzonamathela kuphi? Kulo mayibuthe. Ngisho abathona ubeka Samuel ayiduzana ovela usondele unamathele ini i-coin izonamathela kumayibuthe. Kodwa uma ulokhu uqhelisa u1 rand noma u2 rand lokhu uhlehlisa umayibuthe usakwazi ukudonsa lo 1 rand. Engizama ukusho la ukuthi kune distance ukuthi lama ubeka khona u1 rand uvele uyiyele wona kumayibuthe. Angazi noma ngizwile yini. Ake sithi mhlawumbe le distance izothi kanje. Lama dotted line amnyama atshengisa i-radius. Isenta yethu le atshengisa i-radius lapho khona uzothi mawubeka umayibuthe noma njalo uzobeka i-coin noma kuthini ubeka omunye umayibuthe ke futhi nakhona. Ubeka i-coin uzovela i-coin isuke lapha ekhona la uyibeke la ivela isondela. Ngisho ukuthi uyibeka la, ngisho ukuthi uyibeka lapha. Ngisho ukuthi uyibeka izovela inamathele lapha ya. Uma uyisonda zivele ugijime kakhulu ke lo 1 rand yonamathele lapha kumayibuthe. Angicacisa. Isifie lesi sokuqala isifie sesibili sale formula le. Kodwa kwamanje ngisafuna ukuthi siye kuyinto oyaziyo noma mhlawumbe ukuyenza noma ujwayele noma ungayenza ukuze kuzoba lula ukuthi wenze njani u-understand le formula le. Mayibuthe u1 rand. Buka. Lo 1 rand lo uma ubeka lapho wenze njani uyanamathela la uyayisondeza la. Okusho ukuthi chaza ukuthini ke lokho? Kuchaza ukuthi la kule radius la i-force kamayibuthe injani inkulu. As usondela kumayibuthe as i-coin as u1 rand noma u2 rand usondela kuphi? Usondela kumayibuthe. I-force yenze njani? Iyakhuphuka noma iya-increase. Buka. Uma ususa u1 rand ubukadula ubeka lapha ya. Ngeke usasuka u1 rand uvela uye lapha ya. Chaza ukuthini? I-force injani? Isincane. As i-distance increase between 1 rand noma ibuthe, i-force enjani? Iya decrease. Ungakwenza lokho nawe njengoba ngichaza nje, ishumi lakho uma ibuthe wakho bona uzokwenzeka lokho. Yabona ke la sikhuluma ngama electrostatic forces. Nakhona into efanayo. Kodwa umehluko yini? Electrostatic forces. Kanti lento ade ngikhuluma ngayo i-magnet no1 rand besikhuluma nge-magnetic field noma ngama-magnetic forces mawuthanda. Electrostatic into enogesi phakathi. Magnetic into nani? Noma ibuthe phakathi. Buka lapha. Lo F lo umele ini? I-force. Le force iphakathi kwani? Ngoba ke la kwi-electrostatic sikhuluma ngama-spheres. Uma ngithi sphere into esabhola leyo. Kungaba into esatennis, kungaba into eligalantiya. Uma ngikhuluma ngegalantiya ubuhlalo bengikhuluma ngale amabhola amancane, ama-spheres amancane. Cabanga yona ke isphere ngoba sithanda ukuba plastic, igalantiya. Igalantiya lokuqala noma beat number 1, beat number 2. Sibachajile. Njoba sibachajile phakathi kwabo khona i-force. Leyo force izoba kanjani? Igalantiya sphere number 1, usphere number 2. Phakathi kwabo khona ini? I-force. Le force le i-affectwa yini? I-distance. Kodwa la lo arrow wethu njani? Usquarishiwe. Nangu R la.
the distance between the two spheres. These spheres are charged. Okusithanda charge. Uyabona lento le? Okay ke la uyi-constant. I-constant ke le iwu 9 times 10 to the power 9 amayunithi khona awabalulekile kwamanje. Usho ukuthi le number nje engashintshwa ayithola usukunikiwe yona laphayana kwi-formula sheet na kwi-ma-constants. Buka kanjalo siphinde. Mass number 1, mass number 2, usphere 1, usphere 2, phakathi kwabo ngoba bachaje yokunani kune-force. Le force le inceke kuphi? Idepende kwi-distance. Kanjani ke? Uyakhumbula ukuthi ngitheni? Ngithe lo meseduze la i-force ibanjani? Ibankulu. Kodwa me lapha i-force ibanjani? Ibancane. U7.1 usuthini ke? Uthi state Coulomb's law in words. Nangu Coulomb's law. Yiwo lo. Kodwa uyi-formula. Bona bawufuna kuphi in words. Uyabona ke wena mawuzovela ubhale le formula le ku7.1. Ngeke uzulithola imali ngoba uyingane engalaleli. Bathe in words abashongo ukuthi iformula yakhona. Coulomb's law la. Kodwa kuphi in words. Ithini ke lento le? Ithi the electrostatic force between two charges or between two charged spheres is directly proportional to the product of the two spheres and inversely proportional to the square of the distance between them. Angizukubhala phansi ngizokusho nje kanje. Usiyobheka ke incwadini yakho noma ke kwi-memo uthi ne-memo kodwa yi-memo le engishoyo ka7.1. Buka lapha. Uma u-R encipha, that is isondeza lo nalo, i-force izoba njani? Izoba nkulu. Uma i-distance phakathi ka-M1 no-M2 injani? Incane. I-force izoba njani? Izoba nkulu. Uma i-distance between lo nalo injani? Inkulu noma i-increaser. I-force izoba njani? Izoba ncane. Ukuze lo anyuke, lo kudinga ukuthi njani? Abe mncane. Usho njalo ke lokuza noCoulomb's law. Iwona lo. Sengiushilo ngamagama lo bawudinga ngawo lapha ku7.1. Ngiyema lapho kwamanje ku7.1. Ake sibuke ke manje question 7.2. Bathini lapha? State whether the charge on sphere M is positive or negative. Nangu sphere M. Sebeyasibuza ukuthi ngabe lo ucharge ngendlela e-positive uni noma e-negative. Ngaphambi ukuthi ke ngibuyele khona lapho ake ngicacise lapha ya ku-M1 no-M2. Ngithe F la ulingana nobani? No K times M1 times M2 all over u-R squared. Labo M laba ngokomthetho bamele ini? Bamele ama-charges, not mass. Even though ngingasho ukuthi mass number 1 mass number 2 because bane mass. Kodwa la ku-Coulomb's law sisuke sikhuluma ngani? Ngama-charges. Enye formula bazobhala Q1 Q2 okumele ini? Ama-charges lawo. Kodwa lawo ama-charges azobe kuphi? Kuma-spheres anjani? Ane-mass. Okay. Ngaphambi kokuthi ngibuyele lapha ku7.2 sengithi ngikukhumbuze. Ngiyakukhumbuza nje ngizokwenza short summary. Kuyenzeka uthole ama-charges awu2 kanje. Bese kuzoba khona enye i-case scenario la uzothola ukuthi ama-charges akho azoba kanje. Ngizosebenzisa uQ ke manje. Uyabona njengamanje ukuthi leli phepha leli ke abakayivezi lo lokuzana lo question noma bayivezana. Sino Q1, sino Q2, sino Q3. Ake ngithi lama charges angizukungena ke ko size bakhona. Kodwa kwamanje ake assume ukuthi lama charges akanje. Lo upositive, lo unegative, lo unegative.
Angikukhumbula kuma forces. Ngeke ngakhuluma ngo-Newton's second law ku question number 1. F net is equals to MA. Ngathi mina u-F-net uyinhlanganisela yama-forces elingana no-MA. Buka lapha. La bekulula. Kune-force ekhona phakathi kwabo bayi-2. Uma lo e-positive nalo e-positive, i-force of repulsion leyo ngoba phela banjani babathandana labayifana ubulili bakhona. Ebese kuzoba khona abe u-positive abe u-negative force of attraction phakathi kwabo. Buka-ke la. U-plus lo, u-minus lo, u-minus lo. Kuzokwenzakalani? Uyabona-ke mase kukanje. Sesizokhuluma nge-net force. Kanjani na ngoba sinama-charges awu-3. Buka. Ake sibuke lo phakathi nendawo. Lo phakathi nendawo u-negative. Uma simziba lo, sibheka lo nalo, lo kuzokwenzakalani uma kukhona lo. Lo njani? U-negative. Lo njani? U-negative. Mengithi sibheka lo, sithi uma kukhona lo uzonyakaza bheke ngakuphi lo. Ngizwe kahle. Sizo-assume ukuthi uyedwa uzonyakaza. I-charge of interest nayiphi ile ewu-Q2. Siyazibuza-ke thina ukuthi mekukhona u-Q3 e-negative u-Q3 kuzokwenzakalani Q2 uzoya ngakuphi Q2. Lo nalo banjani bayifana. Like charges repel each other. Okushuthi lo uzoya ngakuphi uzomphushela ngala ka left wami. Pushela ngapha ngaku left noma mengibheke ngapha uzomphushela ka right wami mengibuka icamera nje kanje. Buka. Ake simzibeke ku-Q3. Ngithe i-charge of interest yona yiphi u-Q2. Uma ke kukhona u-Q1 e-positive uzoya ngakuphi lana? Ngi-assume ukuthi onye ozonyakaza ubani u-Q2. Positive, negative. Unlike charges attract. Ngoba plus no minus banjani ba-attractor. Lo uzoya ngakuphi? Uzoya ngala. Mabili ama-forces a-actayo kulo u-Q2. Eka Q1 force neka Q3. A-actela ngakuliphi side? Lo uyamphusha. Umphushela ngakuphi? Ngale. Nalo uyamdonsa, umdonsela ngakuphi? Ngale. Okusho ukuthi u-F-net ke manje usuzoba mkhulu phela ngoba lo uphushela ngale, lo udonsela ngala. Uyabona? Shuthi i-force due to bani? U-Q1. Bese kuzoba i-force due to Q bani? U-Q3. Lapha sesoba nobani no F-net. Sekuyinhlanganisela yani yalama forces. Lo Q1 actor bani u-actor ku Q2. U-Q3 u-actor bani ku Q2. Buka. Buka. Sinobani F Q1 and Q2. Ku M1 sifaka Q1, ku M2 sifaka Q2, sifaka i-distance phakathi kwabo. La sikwenza eceleni uzofika ubhale lokhu faka distance ucalculate force due to Q1 on Q2 uphinde futhi uzokwenza into efana ubhale formula ufake ba lapha u-Q3 ufake Q2 noma ufake Q2 ufake Q3 kuyafana ufake i-distance phakathi kwabo uthole i-force ukuthi ubani i-direction yakhona buka uma i-charge njengala negative i-sign ye-charge asifaka sifaka nje u-size kule formula leyana kodwa wena usuke wazi kuzokwenzakalana egcineni kufanele utshengise i-direction. Buka, lo nalo sizobahlanganisa ngoba bakuphi bakhombe kwi-direction eyodwa ngala kwa-right wami mengikubuka wena. Uyabona? Bakhombe kuphi? Bakhombe ngala. U-F-net ke lo. Okusho sokhuluma ngo-F-net. U-F-net ke mase simbhali iformula khona sesothi F-net is equals to F ku Q1 actor ku Q2 plus u-F Q3 actor bani ku Q2 busufaka ama values akhona inhlanganisela ama forces la sikhuluma ngani nge straight line bonke baku straight line enye case scenario ngabhekana nawo le benje ngikukhumbuza bese bakhona enye uyabona ke le case scenario enye
ikanje. Ake ngisule la uzoyibona kahle. Ake ngithi ke manje usuna lento le sibe no M3 buka lapha usunezinto ezimi ngendlela ukuthi zifoma ini i-triangle. Ake ngi-add ama-charges akhona. Ake ngithi u-plus lo. Ake ngithi nalo bani u-plus. Nalo bani u-plus. Uyazi ukuthi like charges repel each other, whereas unlike charges attract each other. A charge of interest, noma a mass of interest in this case, kuzobani M1. Nakhona, there is a distance between M2 and M1, another distance between M1 and M3. When does wenzile na? Ake simzibo kwamanje M3. Sibuke M2. Siyazibuza nakhona. Uzoya ngakuphi u-M1 mekukhona bani u-M2 ngoba u-plus lo naloya u-plus kuzoba ne-force of repulsion. Si-assume ukuthi nangu uzomuvela ngakuphi uzomuvela ngala. Uyabona? Bese kuzoba khona lo upositive lo. Upositive lo. Lona ke njobe positive mekukhona u-M3 ake simzibo M2 kwamanje. Uma kukhona bani u-M3 uzoya ngakuphi loya? Loya uzodala ukuthi lo enze njani aphusheke aye ngale. Uyabona? Buka ke. Uma sebe actor kanye ke lo naloba actor kanye M1 uzoya ngakuphi? Angithi lo uphushela phezulu straight up. Lo straight horizontally. Lona phela akakwazi ukuthi ahambe horizontally kube kukhona lo. Akakwazi ukuthi ahambe vertically kukhona loya. Uzohamba diagonally. Mawubheka ke angithi lo uphushela ngala, lo uphushela ngale, uzohamba athi. Uyabona ku F net wakho ke manje la. Sekuzoba into kanje. Uyabona la kwakheke ini? Kwakheke lento esithini i-right angle triangle eveli khona la. I-right angle triangle mawuzoyikhumbula ke uyibona ngokuthi bene square sincane lapha ekhoneni. Isuke ikutshela lento ukuthi yini? I-right angle triangle bese kuzoba no x, u-r, u-y. Ithi lento ke u-x squared plus y squared is equal to u-r squared. U-Pythagoras theorem luyana. Yabona ke njengamanje kade ngisavasha kwa maths. Nawe ufanele uyazi lento yaka maths. Ngitheni? Qala uvakashe kuphi? Kwa maths. Uzozwana nani? Ne-physics. Yilapha kusebenzisa khona ini? U-Pythagoras ukuthola ini? I-size ye-F net. Yabona? Uzothola i-component yala. Uthola i-component yala. U-r wakho lo, u-y wakho lo, u-x wakho lo. Uyabona? Uyiphendula nje kanjalo le question le. Ezobimi kanje kodwa. My straight awudingi ukuthi usebenzise uPythagoras. Lento ke just nje kubela kuyona kancane. Ayichazi ukuthi u-x plus y is equals to r. Amangalihlaza cwela. Ayikho nje lento le. Ungazoyicabanga ngoba nakho sithi x squared plus y squared is equals to r squared. Cha. Akunjalo lokho. Kunje nje lokhu liqiniso. Kodwa lokho akusilona iqiniso. Okay. Bengithi ke nje ngikwakhela isummary laphana ukuze mesikhuluma ngama electrostatic forces uzokhumbula zonke lezi zinto ukuthi uzokwenza kanjani. Khona kokunye ke mhlambe okufanele ubheke emanothini. Uzokukhumbula noma khona kwamanye ama videos ozowabona khona la sesikuchaza kabanzi. Bengenza nje isummary la. Okay. Ake sibuyeleke manje kwi question.
7.2. Bathi asisho ukuthi u-M, u-charge M noma u-sphere M upositive uni noma unegative. Esikwaziyo kwamanje ukuthi u-N upositive. Bathe futhi u-N uyalenga ngezansi kwabani kwa-M. Base bethi i-distance phakathi kwabo ubani yi-0.3 meters. Lo ngendlela abamdwebe ngayo ayikho intambo etshengisayo ukuthi lo nayo ixhunywe ku-M noma waxhunywa lapha kwi-ceiling. Lo usemoyeni nje asiqonde ukuthi kanjani. Ngoba ke wena usuyazi ukuthi kuma electrostatic forces ama charges angefani anze njani ay attractor afanayo a repel. Iyona iphike incazelo ezokwazi ukuchaza ukuthi u-N lo njengoba kuthiwa stationary la umi kanjani ngenantambo futhi esemoyeni. Ngoba kuthiwa ungezansi abashonga ukuthi uphansi. Abashonga futhi ukuthi uphe kwetafula lo. Cha, abakazi bakusho lokho. Yini engenza ukuthi u-N abe lapha ya? Alenge nje emoyeni angayindawo. Nakhona futhi khumbula ama forces. Angithi njengoba elenga lo nalo uyalenga kodwa ulengela phansi akekho phansi. Iyodwa indlela ukuthi singachaza ukuthi indaba u-N elenga kanje. Eyokuthi u-N sibuka ama forces a-actayo kuyena. Yena upositive. Ukube u-N upositive nalo positive, hayi bebezoxabana no-N. Lo N noma kanjani kufanele bephansi angabikho lapha khona. Bebezoxabana, hey, phela u-positive no-positive uyazi nje ukuthi abezwana. Negative no-negative, hey, bezwana labo bantu. Okushuthi lo ukuze sazi isign yakhe kufanele sibuke lo positive. Okushuthi uma positive lo kufanele be negative. Kodwa manje kade ngithi nje mina izinto engafani ziyabambana. Indaba kube nesikhala esu-0.3 meters. Into engadala lokho ukuthi lo ama forces a-acta kuyena ngoba phela uyisphere, isphere sine mass, force of gravity phela ikhombe kuphi phansi, hlezi ikhombe kuphi phansi. Babalansile wasevelema lo wasethaya ngisazi ngizoya kuphi. I-force of gravity njengoba idonsela phansi ne-force le due to M meaning pushela phezulu lo nalo banjani bayalingana. Lo yini i-force of gravity, le yini i-force ka M i-exact N okuyi-force of attraction. Iyona ke le dala ukuthi ename kuphi emoyeni. Therefore u-M ubani unegative sign yakhe. Unegative M. Iyona ndlela lesingachaza ngayo ukuthi yini indaba u-N abesemoyeni angabi nantambo embambile alenge futhi angabi phi kwetafula angabi kuphi phansi. Usuyabhala ke lapha ya ku 7.2 ukuthi negative. 7.3 usethi ke draw a labeled free body diagram for sphere N. Nangu N. Yakhumbula bebethi free body diagram. Free okusho uthini i-diagram engenawo umzimba. Okusho sekufanele wenze njani lapho udwebe ini i-dot. 7.3 usuzodweba i-dot wena. Nanti i-dot uyalidweba manje. Ebese ubuka ama forces a-acta kubani? Ku-N. Lawa malokhuzana ke usuzothola kune force due to bani u-M o-acta kuphi o-acta N bese kuzoba ne-weight oku-Fg. Uyabona kubalansile kuyalingana. Noma ukudweba ke lokho qaphela ukuthi usize kalo nakalo bayalingana in this case ngoba bayalingana. Kodwa mekungenye scenario la uthola ukuthi mhlawumbe into yaphansi ukuchaza i-force of gravity njani inkulu lapho. Uyabona? Asidluleke lapho siye ku 7.4. Bathini ku 7.4? Bathi calculate the size or the magnitude of the charge on sphere M. Ayi sebethi ke manje asenze njani? Ake sicalculate ini
I-charge ekuphi m basinikile leyo n ukuthi u plus 8,6 times 10 to the power negative 8 coulombs. Sakwenze njani ke lapho? Uyabona njengoba bebethi asenze kanje ku 7.3 bebesinika i-clue. Yabo bafundi question engezansi. Ifundo busuyayibuza ukuthi akukho yini ukuxhumana okukhona ne-question engaphezulu. Ngoba banawo lo mkhuba lo ukuthi kube khona ukuxhumana okukhona kulama questions. Ezulwini mawukuthi wenza isiZulu bathi yini imvumelwano noma ukuxhumana kwezinkondlweni noma ukuvumela into enjalo nje. Ngeke yabona ngeke bakubuza i-question engezansi i-clue ingekho ngaphezulu. Ungabokwenza i-question sengathi nje i-question eqhamuka yodwa e-isolated cha. Ama-questions in most times kakhulukazi la so ngezansi adinga ama-calculations athe usixaxa. Kusuke kukhona information engaphezulu kufanele uyisebenzise. Ngenzeka kube bebeyibuzile wayiphendula ngaphezulu ngenhla. Uma uthi ubuthole i-answer wrong ngenhla wasuyisebenzisa kule question engezansi bayakunika imali lonto bayibiza ngani nge-positive marking ngoba wena utshengisile ukuthi uya-understand ukuthi bekudingekala le yanto engemumva ukuze ubunjani uphendule le ngezansi. Sesosebenzisa ke wona u7.3 ukuze siphendule bani u7.4 njengoba bethi asicalculate usize 1 usize ka-m. So wenza kanjani? Nangu FG siyamazi uFG uhleze ubani uhlezi uFG ubani LMG imesi ke iubani imesi iubani iu2,04 times 10 to the power negative 3 ekabani besikhuluma ngo-n phela lapha ya osho sesothi 2,04 times 10 to the power negative 3. Simultiply nani? Simultiply no 9,8. Sizawuthola i-force ukuthi iubani lapho. Ekaba leyo force leyo, i-force of gravity kubani ku n. Ngoba sesiyazi ukuthi i-force of gravity ne-force due to m noma sithi electrostatic force iyalingana no-Fg. Okusho ukuthi njengamanje i-force esinayo lapho ubani Fg is equals to 2,04 times 10 to the power negative 3 times 9,8. Okay. I'll take pause nje lo mzuzu. Ake siqhubeke. Buka. La sithe uFG ulingana nani ne-force ka-m ku-n noma singasho ukuthi force ka-n ku-m kuyafana. Okuchaza ukuthi ke manje inhlanganisela yalama forces lawo yi2 bani ilingana no0. Uma ucalculate ushaya i-calculator uzothola ukuthi uFG wakho ubani u0,02 newtons. Ngikhohle ama units. Now sengizokwenza kanje na. Angisebenzele lipeni. Sengizothi ke F net is equal to uFG plus uFM on n mengithanda. Ngasho nje kanjalo noma m noma n kanje yafana. Ngoba uFG ukhombe kuphi? Phansi. uFN ukhombe kuphi? Phezulu. Lana ke mase ngenza i-substitution. Sengizofaka u-minus lapha yana. No 2 plus. U-minus ongitshengisana ukuthi lo ukhombe kuphi? Phezulu. Lo ngizomenza be-positive ukhombe phansi. Buka ke sengizoqhubeka ngithi ke manje angithi lo babalansene futhi lo mengihlanganisa nalo phumbani u0 osinika ini inhlanganisela okuyini net force is equal to nangu Fg ubani 0,02 minus uFMN. Yabona ke la sengizofaka le formula le. Ngiyamazi lo u9 times 10 uyi-constant. U-R ubani u0,3 nangu i-distance between u-m no-n. U-m1 sengiyamazi ngizofaka i-charge u8,6 times 10 to the power negative 8 coulombs. U-m1 engamazi ubani u-m vele
ngenxa ukuthi ke ispace enyana sithanda ukuthi la ngizothi ke Fm on n bese kuthi ke ngizosula lapha ya ukuze ngizoba nespace uyabona ukuze ungadideki ngisaqhubeka nayo lelo kuzana le question kophi ngaphezulu ake ngisuleke lapha ukuze uzoyibona lento lento so you know 0 oku f net is equal to 0.02 minus now esikhundleni salona ke sizofaka le formula kade ngisho ezothi bani k olingana no 9 times 10 to the power 9 bracket bese kuthi ke u-m ngizomshiya nje kube njalo i-charge ka-m le bese kuthi ke lapha esikhundleni sa m wesibili ngifake i-charge kabani ka-n ka-n for uno 8.6 times 10 to the power minus 8 all over i-distance ke la between u-m no-n iyo 0.03 meters yabona kwenye question bazokunika centimeters noma kilometers ngenzeka noma millimeters kuzodinga ukuthi uyi-convert la nto isekuphi kuma-meters 0.3 squared ungakhohlwa ku-squaration buka-ke la u-m esinamazi kuphela la bese ngizoyenza ngithatha lo 0.02 uyabona ukuthi ungakuphi ne-equal sign ungala ka-right mengibuka ibhodi mina kodwa mengibuka wena okwabani okwa-left ngenzela ukuthi ungadideki ngizomthatha lo u-positive ngala hey konje mekwela leli bridge leli makade uyintombazane kala uba umfana ngala yabona u-positive ke ngala ngizomwelisa ze ngala abobani u-negative 0.02 is equal to u-minus yonke leyanto leyana 9 times 10 to the power 9 times u-m times u-8.6 times 10 to the power negative 8 all over u-0.3 squared. Ungaxabanike ne-maths la. Yaxatshana ne-maths la. Abafundi abaningi baxabana nayi-maths impela hey. Ayiphula imithetho ye-maths, ayiphula bese hambisa i-script. Eyiphulile imithetho. Lo muntu ke simenze njani? Hayi angazi. Wena uzongitshela. Bese ke la ngoba kuyafana lokho no1 bese ngenza njani? Ngiya cross multiplier. Ngizobe sengithi lo multiply lo ngaphansi nalo 1 lo multiply na yonke into lapha. Ngizokwenza kanje na. Ngizothi minus 0.02 from bracket multiply by 0.3 squared is equal to 1 times yonke le nto. Uma multiply into ngo1 nje vele kuye nje okunjalo into. So ngizoba no minus 9 times 10 to the power 9 times m times 8.6 times 10 to the power negative 8. Oh, ngoba ke sengikade cross multiply phela sengithi umuntu uyakhohlwa. Sengikhohliwe phela ukuthi cross multiply kanti vele besikade cross multiply lapha ya. Okusho ngisezokumfaka ku over. Into ezodala ukuthi ngifake u-over lapha yazini ngoba ngifuna ukwenza u-m i-subject of the formula. Indlela yalokho ke ukuthi ngithi minus 9 times 10 to the power 9 times lo wena uzoshaya i-calculator. Mina sengizothi ke all over 9 times 10 to the power 9 times 8.6 times 10 to the power negative 8 nanga la wenza into efanayo minus 9 times 10 to the power 9 times 8.6 times 10 to the power negative 8 u-m wakho uzobe usumthola ansakhe izophuma la uzobe usithola ke lo answer yakho in terms of ama-coulombs. Shaya i-calculator njengamanje mina i-calculator yami njani angiyiphethe ngiyema lapho. Ake sibuke ke manje sizobuka u7.5 uthini u7.5 uthi how does the electrostatic force that sphere m exerts on sphere n compared to that exerted by sphere n on sphere m with respect to
7.51 magnitude. Ake siubheke ukuthi uthini lo mbuzo mhlawumbe ngesizulu. Babuza ukuthi uma siqhathanisa le force sibiza ngani nge-electrostatic force phakathi ka M no N, eka M izoba ngakanani iforce u-M izo-exerta noma azodonsa ngayo u-N? Babuza lokho, babuza usize ukuthi uzoba ngakanani. Ukuze ukwazi ukuphendula leyo nto leyo, yabona sekufanele ukhumbule ke manje imithetho kabani kaNewton. Khona umthetho wesithathu, uNewton's third law, othi if u-object A, yabona, if u-object A exerta i-force ku-object B, u-object B uzophendula ngokuthi exert i-force elinganayo neka A, kodwa kuphi? In the opposite direction. Uyabona mengase kuthona nje angithi bantu bacasuka, yabona. Umuntu mecasuka khona omunye ucasuke lo dongweni, yabona, fike ngequpha ashaya udonga, yabona, ngiqalekisa ngebhodi. Yabona mengishaya kancane angilimali, yabona. Kodwa mengishaya kakhulu udonga ngiyalimala, ngiyabuza ubuhlungu ngithi. Chaza ukuthini ke lonto leyo? Yabona mengishaya kancane udonga nalo lubuyisa ngendlela engishaye ngayo. Mengisho nje kancane ngilimali, yabona, akekho limalayo. Kodwa mengishaya kakhulu udonga, ngingenza ngiphuma igazi ngoba iforce bengikade ngenza ngayo, bengishaya ngayo benjani, ibinkulu. Njengoba inkulu nalo udonga luthi hayi ngangidlale wena, nami uzokushaya ngeforce enjani elingana neyakho, bese uyalimala ke no blonzi nami nenyama negazi banibani. Udonga hayi lona akunankinga ukushaya ngeforce engakanani, kodwa kubalekile la ukuthi uma ngiu A ngishaya udonga lu-B, u-B uzobuyisela ngeforce enjani elinganayo, kodwa kuphi? In the opposite direction. Newton's third law loyo. Asibuyele lapha. Lo uya lapho exertive force lo nalo exertive force lo na ku N. Angiqale phansi. U-N u-exerta i-force ku-M, u-M u-exerta i-force ku-N. Ikanjani ke lento le? U-N angithi siyo-positive, lo siyamazi ukuthi njani u-negative. Njobe la meyimele u-N la uyamdonsa u-M, no-M njobe yimele lapho unjani uyamdonsa u-N. Ukuthi lento ngo-MN, mengithi N ngocathi ngithi M, mengithi M ngocathi ngithi N. Kodwa uyabona nakubhaliwe nawe la. So enzama ukusho la ukuthi lo methi udonsa lo nayo uyamdonsa loyana ngeforce enjani elinganayo. Sisebenzisa bani? Umthetho kaNewton's kaNewton, kaNewton wesithathu, yeah. Shuthi i-answer la isizothini? Izothi equal. Ukususela lapho lokho uNewton's third law. U7.51 lo. Ebesethi ke u7.5.2 i-direction yona izoba ngakuphi? uNewton's third law yena ophethe i-answer la. Bese ngimshilo ngathi lo uzomdonsela ngala ngezansi, u-N uzodonsela u-M ngezansi, kodwa u-M uzodonsela u-N kuphi? Phezulu. Yabona noma uyidonsela phezulu umdonsela phansi, opposite direction. Usuyabhala bani? Opposite. Engcoshela amamaki nje 1 mark la. Ngiyema lapho ku7.52. Ake sibukeke i-question yokugcina ku-question 7. Ku-question 7.6 baqala nge-statement bathi point X is 0.1 meters vertically below the center of sphere N as shown below. Bakutshengisa i-diagram eyibona lapho. Ake nami ke ngufake lo point X uzobona kuleli board lami. Nangu-ke u-point X. Nangu point X. Bathi mawusuka ku point N uza la ku point X, i-distance yakhona ubani? U0.1 meters. Umbuzo usuthini ke lapho? Umbuzo usuthi calculate the net electric field at point X. Yabona ku point X i-point nje.
akho lutho ipoint. Yabo uma bekhuluma ngepoint ngaba upoint x noma upoint y and so on, kune assumption. Assumption ke uthatha ngokuthi ngizulu ukuchaza lokho assumption. Ngizothatha ngokuthi sizo assume ukuthi la point x kune charge e positive. Ngasonke isikhathi nje manje bathi nje point x wena assume ukuthi nani kune test positive charge, ukuthi into abathesta ngayo leyo enjani e positive. Engathi awungizwanga, ngiyakubuka nje engathi awungizwanga. Ngitheme kune point akho lutho kulelo point, wena uzothatha ngokuthi khona bani khona I charge enjani e positive. Okusho kulelo point ke sekunani kune positive charge. U-n konje unjani u positive, u-m unjani u negative. Sebethi ke I electric field at point x net izoba njani. Wena kwakho ke sekufanele ukhumbule ukuthi kunento okuthiwa yini I electric field. Iformula yakho K Q over R squared. Angithi kade ngikhuluma ngomayibuthe, ngithe around umayibuthe bengidwebeka nje kulamdwebo lapho kwasebo M1 mengikhumbula kahle. Ngase ngidweba dotted lines around M1 yabona. Ngase ngithi ngesikhathi ngichaza ngase ngithi mina mawuthatha icoin uyibeka noma ikuphi la uzovela ilokhuzana le coin idonseke ize kumayibuthe bekumayibuthe ngaleso sikhathi. Uyabona ke manje yonke le ndawo around, ngoba sikhuluma ngama charges la around le charge le ake njoba kune charge, I-charge iwevele kune electric charge. Ukube bekumayibuthe bengizothini le imagnet le part yonke la uthi mawubeka khona icoin noma umunye umayibuthe ebese leyo coin iba attracted noma bekumayibuthe uba repelled, sithi leyo part yonke yini ye magnetic field. I-field la khona into ezofila I-force due to le magnet maku magnet. Kodwa njengamanje sikhuluma ngemayibuthe, sikhuluma ngama magnet. Sikhuluma ngani? Sikhuluma nge-electric charge. Le part yonke ke sithi mesibeka any charge, leyo charge besifila ukuthi ne force ekhona, siyibiza ngani? Siyibiza nge-electric field. Electric field iwumele lokho. K kusayi constant 9 times 10 to the power 9. R distance. Q ile charge le ekhona edala ukuthi kube khona ini I-field le. Uyabona? Asibuye size lapha. Uyabona nje ubu-m uma ngase kuthiwa sidweba I-radius around u-m, u-n uzofula within this part kabani ka-m, okusho ukuthi yini le electric field due to bani u-m. Ake simzibe u-m size ku-n. Nayo u-n njobe la kune field yakhe esibiza ngani nge-electric field due to bani u-n. Okusho ukuthi lo x lo engithe sizo-assume, engithe sizothatha ngokuthi khona ini khona I-positive charge. Ngithe kuwena ke ngaso sonke isikhathi uma bethi it's point x, point m, point n and so on, basuke beyithatha ngokuthi nawe ufanele uthathe kanjalo ngokuthi kulelo point lelo khona into positive, khona charge positive. Buka uma kukhona u-n bese kuba khona u-x, u-x angithi sesiyazi u-positive, u-n positive angithi ngitheni konje? Hey, ngithe intombazane banjani abezwani. U-positive no-positive baya repel. Okusho ukuthi uma kukhona u-n positive la bese kuzoba khona I-test charge positive. Le test charge le izovela iqonde kuphi? Phansi, ngoba u-n uyayiphushwe repel bayifana phela charge yakhona yabona. Semsusu u-n kwamanje awumzibi. Asize lapha ku-m. Nangu m kune field yakhe lapha ku-x. Uyabona? Kodwa lo njani? Negative lo njani? U-positive. Khumbula i-point leli kodwa sithatha ngokuthi khona ini? Sithatha ngokuthi khona I-charge e-positive. Uma ke sithatha kanjalo le izoya ngakuphi le charge le? U-negative loya. Mfana, hey intombazane, hey nawe yazi banjani? Bayizwana, yabona. Uzufile abanye yabo umjida khona ukuthi ngifila comfortable menge nentombazane ufila comfortable yabo into enjalo.
so lo uzwa ngakuphi lo ngoba upositive mesithatha ngokuthi konke positive lapha izovela idonse ithi hawu ngibonwa yini hawu ngiyezwana phela ngiyamthanda lo yabona izovela idonse ize lapha ya so izoba attracted to M. Uyabona ke manje uba sinama charges awu2 lo uthi wena shona le lo uthi woza la sekufanele sibuke size i-electric field due to M uthi ingakanani i-electric field due to N ingakanani bese sibone ukuthi ugcineka ngakuphi ubani ozoba namandla phakathi kwalabo ba2 babangani yabona lo uthi hamba la lo uthi woza la ake sibuke bathe bafuna ini i-net electric field kanti le formula ngibhalile ithini ithi electric field mase bethi net electric field oshuthe sohlanganisa ini ama electric field angafani noma hlukahlukene electric field ke i-vector ma i-vector sefanele siconsider ini usize kanye nani ne-direction ake sibuke la ngizoqala ngokuthi ngicalculate i-electric field due to M. Formula vela sengibhalile sengizothi ke 9 times 10 to the power 9 times i-charge ke ka M mawugcina ulokhu uzicalculate lesithola ukuthi u2.33 times 10 to the power -6 all over now point X sifuna in manje i-distance between this point and u-charge M. Siyazi ukuthi mawusuka kwi-center ka M uza la ku N ku 0.3 usuka ku N uya ku point X ku 0.1 okushuthi ke mawusuka ku M uza ku X kubani usuzothi ke 0.3 plus 0.1 pumbani u 0.4 usuzoba no 0.4 squared uzoshaya calculator yakho ke lapha ubone ukuthi uthola bani bese siyaphinda futhi awuthi ngenze kanje ukuze ungezukudideka ake ngisebenzise lo i-electric field due to bani u-M ake sicalculate ke manje i-electric field due to u-N ake ngenze nje ake ngifake la uzoyibona lento le manje u-N is equal to 9 times 10 to the power 9 i-charge ka kalukuzana 8.6 times 10 to the power -8 all over. Now the distance between u-N naloyo ubani u-0.1 buka angithi ngishilo ngathi mina uma kukhona into positive la kukhona i-charge positive like X u-N uthini uthi wena X wena charge of X angikufuni yehlike shona phansi uthini shona phansi yabona kuphansi lo ngizomthatha njengo negative fan ke direction u down uzobani negative u up abe ubani u positive uzothi ke masushaya i-calculator ungakhohlwa ubana u squared uzoyishaya i-calculator yakho asiqale lapha ngo EM ukuthi uzothola bani kwi-electric field due to M uzothi mawushaya i-calculator uthole i-electric field due to M i-131,062.5 bese kuthi due to N izoba u-77,400. Khumbula ke angithi mina sengikhethile ukhethe u-down ngimkhethe as u-negative u-up ngimkhethe as u-positive indaba ngithi up no down lo angithi uma kukhona u-M umdonsela kuphi lo positive la ku-X umdonsela
phezulu usho u-M wami lapha uzoba njani fanele kube u-positive 131,062 positive thini uya up lo ngoba due to n uthi wena shona kuphi phansi udown ukhethe as negative sekuzoba negative into esangizoyenza ke manje le ngoba bafuna inhlanganisela bafuna bani inhlanganisela electric field oshuthi i-net electric field ngizobe sengihlanganisa lo nalo ngoba sengithole i-answer ke lapha i-answer ke usuzobe usuthi ke wena E-net ake ngibhale khona la E-net is equal to plus 131,062,5 ngizawusula ke la ngenzela yeni ispace minus wona lo 77,400 ngizosula ke lo ngezansi uzobe usushaya icalculator uzothola i-answer yakho enjani i-positive lo positive uzobe usitshela ukuthini ukuthi lo uyaphezulu nangu unamandla kakhulu buka kanjani awuthi yabo i-electric field due to M i-131,062 kanti due to N ubani i-77,400 uyabona thina nambe enkulu nansi phela nangu unamandla kakhulu M okuchaza ukuthi uyawina ubani u-M yawina i-team ka-M ngiyema la